Izakhamuzi zaseCator Crest zinxuse umkhandlu ethe ukuthi uzobheka umonakalo owenziwe izikhukhula kulendawo ukuze zisizakale bese zakha kabusha. Besicela emkhandlwini nakwimeya yethu ukhawunti asukumele le ward. Siyacela bandle kubaba ukhawunti la khona anake le ward. Ikomidi lomkhandlu lifike kulendawo ekseni namhlanje lakhuluma nezisulu. We are going to help them to get the place where they can put their life back. But we cannot, as municipality, just jump and give them the material as usually we did. Kanti kade kwasabethenjiswa ukutholelwa indawo engcono njengoba le ndawo inobungozi. Besingayitshela ukuthi ngagcina sekwenzeka kanje. So manje siyabona ukuthi seyingozi kakhulu le ndawo. Kungasijabulisa ukuthi basuse phezu kwaleli bridge leli ngoba mina nje isikakhulukazi ngisakuthanda ukuhlala kule ndawo. Kodwa kumanje babhekene nenhlalo engeyinhle kule ndawo kanti bathi banqumela ugwayikati kumasipala ukuba batholele indawo. Besingacela ukuthi ke ithembisa abasithembise zona kungashintshi kukhona konke lokho abashiye nakho ngoba nathi sibambelele. Le nhlekelele yemvelo idlule nabantu abayisikhombisa kanti namanje kusathungathwa abayisithupha abanyamalele.